kuyona yani indaba yenkonzo. Yes. Anointing oil. Oh konje uthi Filistinto. Naloko okulanda umuntu ongasekho. Hey, deep play. Ufele strategy. Hey. Yes, the retail Muslim. Yeah. Okay. Yeah, I think we are perfect. All good now. Yes. Okay. Put this on do not disturb. Yeah. Avele record avele wonke. Yeah, no cameras. Yeah. Okay. Okay. Yes. I put this on and it's right. Okay. Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, Bless you. uNkulunkulu wethu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, emagameni wonke siwaziyo elakho lihle lingcwele, uNkulunkulu lavela ezulwini, sithembele kulo ke uNkulunkulu wethu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, uNkulunkulu wethu omuhle, siyathandaza Baba wethu onamandla, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nampa abantwana bakho bebukele uNkulunkulu wethu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngena Nkosi endlini zabo uNkulunkulu wethu omuhle, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Benzela umusa uNkulunkulu wethu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We are standing in a gap uNkulunkulu wethu oyingcwele, and we are proclaiming, oh God, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Father God, deliverance in the name of Jesus Christ. Kombra doko dos telebia halosa, labraka dos telebeheduya, kando santeya labahadoya kadoste, libado kodos tandia kalaso toko, kama mama kondo sentelebehedia, libro doko dos tendeya halaso toko, labratoko sentelebehedia, limando kozeya kalasanteya, kambra kodoseya. Glorious God, glorious God, glorious God, glorious King, glorious King, glorious King, glorious King, glorious King, glorious King. In the name of Jesus Christ, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, siyabonga Nkosi, uNkulunkulu wethu onamandla onke, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. In the name of Jesus. Dumo lonke Nkosi maluze kuwe wena wedwa njengomqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Nkosi, in the name of Jesus Christ. We thank you, Lord, in Jesus' mighty name. Amen. Amen.
Hallelujah. Thank you, Lord. Amen. Mfundisi, siyabingelela. Siyabonga. Siyabonga uNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu mfundisi wami ukuthi asenzele lithuba once more. Thank you so much for coming once again. We're regular guest. We're regular guest. Sesithola ikhaya. Straight. Ikhaya lasezulwini emhlabeni. Yeah, hey my dad. Hallelujah. But mfundisi niyaphila kodwa? Hayi siyaphila nje. Siyaphila kakhulu. Gift angazi mfundisi, don't you need anything to drink? Hayi kwamanje. Correct. Ngenzela nje ukuthi mhlawumbe mawuzodinga Qeda ukushaya kube seduzana. Okay, inamanzi or iphuzo lesi. Kwamanje akukabi ngoba ngisanda ukushaya ikhofi. Oh, okay. No, just for now, mina ngicongikeza amanzi. Yeah. Mfundisi wami, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyazi ukuthi since sikade sibe nale episode phela uNkulunkulu wavela wayihlela nje le nto sihleli nje sixoxa ukuthi hayi ithi umuntu sivele senze into yomkhuleko. Yeah, ungasekho online umkhuleko usuzoba abazalwane babe khona. Bangithinta ke naseThekwini bayasho ukuthi hey nathi siyacela shosho gift. Basho ukuthi hey nathi siyacela makwenzeka mfundisi. Bathi nathi siyacela ukuthi hey nathi eThekwini isiconsidere. Bekade sinomkhuleko nomama Matekwane eThekwini. Yeah, basho nabanye abantu bathi hey please on the next one if you can also consider ukuthi uze no babuxaba. Hey mhlambe nje naseThekwini mfundisi wami siba consider naseThekwini. uNkulunkulu asenzele umusa lapha. Umbhalo usho njalo uthi let the gospel be preached unto all the utter ends of the earth. Asezukuphelela naseThekwini manje province Eastern Cape, City to Western Cape, province to province and city to city. So nje bafowethu siyeza la. Nation to nation. Nation to nation. Hayi vele sisukile vele. Ngokusuvumeleka ke. Hayi mfundisi ngivumile mina uzokulida. I'm heavily employed. Hallelujah. Employed and deployed. Amen. Mfundisi wami siyabonga kakhulu. Mhlambe siqale nangale kungayiphutha kuqala mhlambe sikwazi ukuthi si emphasize nale yomkhuleko lo ozayo. Lo esizoba nawe Soweto sokuze kwa confirmed bazana bami siyawina lapha na eSoweto ngomhla ka 5 April. Kade bengithinta abanye abazalwane base Witbank khona umzalwane ongithintile ose Witbank bayasho ukuthi bayahlela indaba ye transport mawukuthi mhlawumbe use Witbank ama details ngizowashiya lapha ngasekugcineni mawukuthi ukulo line nje wase Witbank mhlawumbe nawe I transport abayithola khona ngapha nawe ngakufavorisha ngizocela ukuthi ubathinte mhlawumbe nawe endaweni yakho khona ongayihlela indaba ye transport ngicela ukuthi ungithinte ukuze mina ngizokhona ukuthi ngishare ama details wakho ukuze bakuthinte. Siyenze nje lento bazalwane ibe lula mhlambe mawuthi unemoto nawe usuka endaweni ethile ungezi wedwa usuku lenkosi lo yashiya abagulayo babashiya madoda ngabashina abagulayo uNkulunkulu uzosenzela umusa bafowethu abashina labo bafuna ukulahla ikhwama madoda nabafuna ukulahla igroup bangasali Shuthi kahle mfundisi wami lo lasuku singasho sithi nje usuku la wonke umuntu uNkulunkulu uya restore restore I saw a vision angithi olwandle there's also a prison unolwandle kunejele eliphansi kolwandle so kuyenze ukuthi uyahamba la ku-earth kodwa we are in prison underneath underworld
So mawufunda Acts chapter 12. Yeah. Yeah. It's so deep. Mhlambe nje ukufuna ukubavezela a picture. Okay. Okay. Ku Acts chapter 12. Okay. I saw this kind of a prison. Which is under world, Okay. under the sea. Acts chapter 12. Right, sizofunda nje a few verses. Okay. Importance yokuthi uyithole deliverance, Okay. because okunye kumanifesta ku physical. Yeah. Yokuthi Yeah. yazi ngenza business. Kodwa there's no profit. Ama clients awekho. Yabo. Ngine degree. Ngifaka ama CV, there's no reply. Yabo. So this prison omunye umntwana ukuma drugs. Yabo. So kunama categories lapha. Ahlukahlukene. Yeah. Which chapter 6? Chapter 12. Or chapter 12. Yes, verse Sizoqala nje ku verse 1. verse 1. Yeah. Gift noma ngenza u2 hours lapha sizokhuluma thina. But it's fine, it's fine. Might stop and then yeah, let's do that way. Yes. Verse 1 uthi, about that time King Herod moved against some of the believers. Yabo? We highlight here later, he moved against some of the believers. Abantu ababa ama target kakhulu. Ama believers. Amakholwa, Those yes. who believe in Jesus Christ. King Herod represented the kingdom of darkness, the devil. Yeah. Yabo. Verse 2, and killed the apostle James, John's brother. When Herod saw how much displeased the leaders, he arrested Peter during the Passover. Eish. Yabona ukuthi abantu kade behamba nobani la noJesu. Ama uJesu njalo mayekhuphuka intaba yothandaza. Behamba nobani? No Peter, no James, no John. Yeah. Kodwa after resurrection ne ascension ka Christ sebesele. Yabona. uJames usele, uJohn usele, Peter usele. Wenzani uHerod ubulala uJames. Mayiqeda ukumbulala wenza njani? Ubamba uPeter. Yabo. And imprisoned him, placing him, verse 4, under guard of 16 soldiers. Herod's intention was to deliver Peter for execution after the Passover. Yeah. Yabo. Ubonile ukuthi kube successful ukubulawa ka James. And kwabajabulisa laba abaJuda. Baya ama target la bahambe noJesu baphethe imfihlakalo. Yabo. So bazohlupha. Yabo. And ba ama believers. Njengoba ama believers bawina abantu to Christ. Yabo. So akumphathi kahle ke lo. So fanele benziwe nabantu abanjalo in the spirit, fanele babe in prison. Babe frustrated. Yabo yonke into yabo imenzi Movile uthu. salvation yabo ingabi nemeaning. Yabo. That's deep. Yeah. So buka ke lo muntu, he's in prison. He's placed under the guard of 16 soldiers. While inside prison, ijele le. Hey mother. Uba placed under 16 soldiers. Verse 5, but Annas' prayer was going up to God from the church for his safety all the time he was in prison. That is why we are praying up until uNkulunkulu reveal that there's a prison underworld. Because it come get this vision while I was praying. Ukuya kwami olwandle that time azange libone ijele. Yabo. Kodwa
uNkulunkulu uyaqhubeka uyayiveza izinto eziningi where exposed. Yes. There's also a prison. Yes. Yabo, because kuvele while I was praying. Yabo. So kuvela ke ukuthi why kube ababelievers. Yo. Right, verse 6, the night before he was to be executed, he was asleep, double chained. Uboshiwe is in prison under the guard of 16 soldiers. He is double chained. Bound with chains. Bound with chains. Yeah. Between two soldiers, one standing guard before the prison gate. Khona na two soldiers eceleni agadile ugadwe uboshiwe ngama chain, double chained, and kuna 16 soldiers ugadiwe yabo. When suddenly there was a light in the cell and an angel of the Lord stood beside Peter, the angel slapped him on the side to awaken him. He said, "Quick, get up." And the chains fell off his wrist. Into ezobenza kuleya prayer. May 5 April. Would the chains will be broken. Would be broken. They will fall off. Yeah. They will fall off because our bonagala. Yeah. Physical. It's a spiritual thing. Spirit kunama chain. Sometimes no wonder you are trying kwenza lokhu akwenzeki and you are bound. Yabo. Khona ipoint engifuna ukuyiveza ke la ukuthi verse 8, then the angel told him, "Get dressed and put on your shoes." And he did. "Now put on your coat and follow me," the angel ordered. So Peter left the cell, following the angel. But all the time he thought it was just a dream or a vision, and he did not believe it was really happening. Now verse 10. They passed the first and second cell blocks and came to the iron gate to the street. He said, "Amache, there's also even an iron gate that leads him out." Sure. So before Zophuma, Faisana Nan, the iron gate. The iron gate, I used to work in prison. The iron gate, it's thick. Yeah. In a way, ne railway line. Thick by. Kabanga uvalelwe ngalo hlobo. An iron gate before you. Sure. Kuzokwenzakalani. Yabo. So ibuela kuphike la sizoveza ke uthi they passed the first and second cell blocks and came to the iron gate to the street, and this opened to them of its own accord. Yabo? Amandla e deliverance is this they open itself on its own accord. Yeah. So they passed through and walked along. They walked along together for a block, and then the angel left him. Peter finally realized what had happened. It's really true, he said to himself. The Lord has sent his angel and saved me from Herod. Well, so that is why ubumnandi balenda akusinte sicabanga ethini asithi esiplanning. Already ama angels uNkulunkulu are mobilized. Yabo, abuse. Yabo. So if kunento nawe observe good no man. Yeah. It's this prison underworld. But kuleya vision, the lovely part what I saw those gates namas amagrilla.
nama-chains yonke into i-prison was empty. There was a light phakathi kwe-prison shining livulekile on its own accord. Yabo. So abantu they be set free. Yabo. Yeah. Okunye iloku cishe sike sakushare kancane. Yeah. Not because sifuna ukuthi kube nento yokuthi mhlambe sirecruit abantu. Umuntu uyazi yena. Yes. Yabo. Wazi from within. Yes. Ukuthi yini le afed up ngayo. Yini le mhluphayo ngakho. Yini le ethi noma ethandaza noma fasta why kungenzeki. Yabo. uNkulunkulu une set time. Yabo. There's a set time. Ngibone ku 2 Chronicles, Okay. chapter 20. Kusho ukuthi ngamanye amagama fanele ibe nendumiso kakhulu. Lapha. Yeah, because there's power ku worship. Sure. There's power ku worship. Sure. Abanye deliverance yabo using their voices worshiping God. They will see wonders. In 2 Chronicles chapter 20, they will see wonders. Chapter 20. uNkulunkulu kujwayele ukuthi uSathane amphanishe. Uyabona ukuthi wayeworshipper uSathane ezulwini. Uyabona ukuthi abantu abane gift ukuthi bantshontshe kanjani. Yeah. Abanama voices Yeah, he's using them. ubabamba ngesisu. Yeah, babamba ngendlala. And Mazalubam, don't worry, we'll leave the full details towards the end. But you bear in mind, he says Soweto, Midlands, TV Zone 11, among Bazam. Because again, this is what share my details, Mazalubam. Hallelujah. Yeah. 2 Chronicles chapter 20. 20. Reading from verse 21. 21. Sorry, I okay. must ngaqala kuyo verse 20. Let's collect 20. Yeah. So sizophelela izosuka ibe inde kakhulu. Okay. Yeah, kodwa ake sihambe nje. Born, goes big up. Early in the morning, they left for the desert of Tekoa. As they set out, Jehoshaphat stood and said, "Listen to me, Judah and people of Jerusalem. Have faith in the Lord your God, and you will be unfurled. Have faith in his prophet, and you'll be successful." 21. After consulting the people, Jehoshaphat appointed men to sing to the Lord and praise him for the splendor of his holiness as they went out at the head of army, saying, "Give thanks to the Lord, for his love endureth forever." 22. As they began to sing and praise, the Lord set ambushes against the men of Ammon and Moab. Alright, cela sibambe lapho. Yeah. Ngicela uyizwe nge those who are singers. I-worship Yeah. kuNkulunkulu Yeah. ayinakuthi wena ucula kamnandi kangakanani. It must be from the heart. Sure. From your heart. Yabo. So verse 21 in King James is ukuthi uthini? And when he had consulted with the people, and siya consult njengamanje siyaba brief ngale event. Sikhuluma ngeconcern yokuthi kunabanye abantu abama worshippers. Yes. Abangazi ukuthi worship yabo it can deliver them, it can set them free as they worship God. Uthi ke 21, and when he had consulted with the people, he appointed singers unto the Lord, and that should praise the beauty of holiness, Yes. as they went out before the army.
army. Yes. And to say praise the Lord, for his mercy endureth forever. Verse 22. And when they began to sing, and to praise, the Lord set ambushments against the children of Ammon, Moab, and Mount Seir, which were come against Judah, and they were smitten. Yabo? Who they come against Judah. Tina si representa Judah. And yabono Ammon, nabo Moab. Lama forces of darkness, oppressor, the children of God. So, verse 30, verse 29 and 30, and the fear of God was on all the kingdoms of those countries. Kingdoms of darkness. When they heard that the Lord fought against the enemies of Israel. So the realm of Jehoshaphat was quiet, for his God gave him rest round about. Results. The realm. This is in the spirit realm. Yeah. They become quiet. Kuba peace. Kuba restoration. Because God gave him rest round about, restoration. So again, let them be prepared, open their hearts to worship God, to praise him. In the spirit. In the spirit, ambushes. Where ambush enemy. Bafowethu maybe nje ukunilokuzanela kulesi sikhashanyana la indawo lapha iseSoweto Meadowlands Meadowlands khona bangithumelele I think uye waya kule ndawo wafike wa create location ibhala ukuthi ekuthuleni Khotsong Recreation Center ngizoyibhala lapha ekuthuleni Khotsong Recreation Center ligama lehall leli babizwa kuthiwa isekuthuleni hall abanye baye ba check lapho mhlawumbe uvela ubhale ngokuthi uthi BP Garage Meadowlands BP Garage kodwa ke mhlawumbe nami ngizongwhatsappa ngizolokhu nama live location solokhu siwathumela kodwa ekuthuleni Khotsong Recreation Center istradi esilaphana istradi sibizwa kuthiwa Modise Street Meadowlands 1858 Modise Street Meadowlands 1858 bazana bami ngiyanicela iLimpopo izobi khona ngithintwe nabafundi nangabazalwane even from Botswana KZN Mpumalanga Pretoria nakupfuthi Northwest nakupfuthi ngisakhuluma nje ngabangithintile so nje bafowethu ngiyangithusa abanye ukuthi umuntu athi nikuphi niseSoweto athi niza nini ePretoria hawu bazalwane Soweto ePretoria ngathi kukhona abantu abasuka eBotswana so bafowethu be all invited. It's a deliverance day. Come with your family, come with your kids, come with your partner. Izani bafowethu usuku lenkosi la siyamkhola uNkulunkulu from 10 ekseni kodwa ngiyanicela ukuthi sifike nje even before 10 ukuze sizokwazi ukuthi makushaya u10 ila inkonzo eqala hayi ukuthi makushaya u10 ila sisalungisa indaba zokuhlala ngicela ukuthi mawuthi nje kushaya u10 uqala iprogram bafowethu ngiyanicela but ke sisangena ke nakuyona ama details ningawakhohlwa 0788417844
for i-location ngodinga i-location uze sizokhona ukuthi sikuthumele lizokwenza kube easy. Khona abanye umfundisi abazofika a day before bebecela ukuthi ba-accommodateane bakwazi ba-accommodateane mhlawumbe bakhona basuke ekudeni so bebuza ukuthi bakhona yini abantu aba-around ekutheni bangakwazi uku-accommodate bona bavela abanye bayazalwana so they will be accommodating each other. Yes, so nje uNkulunkulu sambonga kakhulu ngalokho mfundisi. And God can touch a man's heart. Avula umuzi wakhe. So those are your blessings. Wena wenza njalo. Kwanomunye udadewethu futhi use Northwest kodwa ke sizomfonela naye usisi ekuthenini ukuthi uthenje ucela ukuthi ivenue ne-sound athi nje she will take care of it udadewethu ole eNorthwest. So nje mfundisi wami uNkulunkulu uyenze ngendlela emangalisayo this thing. Singakhohlwa ke sorry mfundisi. Yes. Kuyadingeka ukuthi kube ne-fasting. Leyo sakasathi we highlight. Yes, sizoqala i-fasting siyenze ibe u7 days. Yambona u7 lo total restoration. Yes. Sikusho ukuthi izoqala nge-8 up until lelanga lile 5. So 30 March. 30 March. So it's 7 days before the actual event. Up to the 5th. Okay, we count actually from the 30th to the 5th. 7 days fast. Oh yes, shoot from Sunday, E-date 1, and then 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 days for this. 6 days. More color from 880. Yeah, more color from 880. 1, 2. In San Benjamin. And 6 until into it's April. Or March, or yes, no, Pampanis, I mean. He did 1, 2, 3, 4, 5. Yeah, boy, Kalen. Okay. Kushuti. And this Kalala. March now he did 1. Right. 31. Should this make siqala ngivele from 30. Siqala nge-8. Yeah. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Shuthi size enkonzweni sisemkhulekweni. Siku-fasting. Wow. Siyabreaka ngazo i-5. Ngalo usuku lomkhuleko. Bazalwane bami ngithemba ukuthi iyachaza. 6 to 6. 6 to 6 every day. Every day. Yo, isabe into uNkulunkulu azoyenza laphana. Yo. 6 to 6 wantambama uyabreaka. So kubalekele engage yourself ku-fasting. So i-fasting i-alignment. Your body aligns with God's will. Yeah. Because the spirit first. So ikufundisana ukuthi umzimba awungathi mina ngifuna ukudla. Fanele uzwe ngawe ukuthi uzodla after 6. Yabo. So i-alignment, le alignment i-aligna nento zakho. Yabo. Iqala kuwe, your body. Angithi isikhathi esiningi the body is in charge. Yeah. Uzwa ngayo ukuthi abanye umuze ethi sengiphathwa ikhanda sengilambile. Yabo isisu sicontroller ukuthi fanele ukuthi wenze nama decisions. Yabo. So it's a realignment. Yabo. Spirit first. Spirit isesithi uzodla masiqeda ukwenza iwill. Yeah. Yokufasta 6 to 6. Yabo. So everything aligns afterwards. Yabo.
ingakhohle bazana bami shuthi size emkhulekweni sivele sikuyinkonzo ye fasting 6 to 6 7 days before ilanga le event shuthi ilanga le 7 lizophelela emkhulekweni izi 5 semkhulekweni from 6 ekseni kuze kuyoba u6 ntambama semkhulekweni prayer and fasting ukuze mase sihlangana laphana kuba ukuthi siyokwenza isivumelwano ingakho iBhayibheli lithi bangahamba nababili bengavumelananga so we are going to have an agreement laphana in prayer so ke ngiyacela bazalwane bami ibambeni nayo late very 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 important eSoweto eMidlands zone 11 ayibona nakhona zone 9 hey mina ngiyazi leya izona ukuthi kodwa kuseduze nasemzini mhlophe abaze kangcono bathi men's hostel kodwa mabebambe uBP Midlands BP garage ngoba it's next to yeah so kanye if bebambe I bathini khona le bekade ngisho le khona ovelo wangenzela kwalula obambe ekuthuleni Hotsong Recreation Center yes ekuthuleni Hotsong Recreation Center ngeke ngathi ngizama ukuthi ngibhale ngibone ukuthi iya pick up yini cause bekade ngizama ukucheck eqaleni ngathi ekuthuleni hall ngabona u pick up ekuthuleni Hotsong iyavela bazalwane bami uthi nje ekuthuleni Hotsong Recreation Center iyavela pha ku Google Map izokuthatha ibeke ngqo haleluya naseThekwini mfundisi wami siyaya mhlambe ngiyacana seThekwini makhona abaseThekwini senze njengoba benzile eJoburg mawuthi seThekwini nakhona mhlambe noma ngingangifonelanga but nje uvele lapha e-comment section usho ukuthi useThekwini so that sizochecka na iquorum yethu ukuthi eThekwini injani ukuze sizoza nakhona siyeza Eastern Cape siyeza eKapa siyeza kuphi so nje siyeza bazalwane bami siyeza uNkulunkulu semsebenzini ngendlela emangalisayo mfundisi wami uthe ufuna ke sikhulume le ndaba edeep kuye ukuthi makushona umuntu mhlawumbe ushonele eGoli okanye uyena ongase KZN bazokwenza sure abomndeni ukuthi bayafika la noma isidumbu sakhe sisihambile kodwa bayeza ngapha bethi bezomlanda la eshonele khona beza nalihlahla lithi lihlahla umlahlankosi but yeah umlahlankosi yes babiza ngehlahla ne yes bezomthatha ngehlahla lento iwumkhuba noma ispiritual noma usize ngayo mfundisi yona lento ukuthi umuntu nje ezolandwa ngehlahla yona angithi ikusukumisa phansi ngoba ithinta umuntu wakini nawe nje mawuqala nje uyilalela bekutshela ukuthi ushonele kuphi uyathinteka umuntu wakini yes so uyacabanga ukuthi akade ehlala eGoli umoya wakho ususele eGoli yabo so uyathinteka futhi icashe nganike lento vele kuba usiko angithi yeah so igcina siwusiko iconcern enkulu ngoNkulunkulu yilokuswela kwethu ulwazi because nokuthi iBhayibheli we don't search the scriptures asilifunda yeah sidindela umuntu omfundisi kube uyofundayo thina siyabhala mawufika ekhaya sometimes uphethe iBhayibheli uhighlight kodwa nje ungayihluphi ubona ngelanga ukuthi hawu highlight lento awusazi nokuthi bakwenze njani ne maselivela ivesi eliqondane naleyo so yona nje just to ukuyilandelisisa kahle because it's a sensitive issue very much sensitive
Yeah, ne. Kodwa kufanele livele iqiniso because this is our year of truth. Yeah. uNkulunkulu uthi you'll know the truth. And the truth Truth shall set you free. So uphinda athi ke I will guide you unto all the truth. Yeah. So isikhathi kube isikhathi eside ke siphila nje under deception and uNkulunkulu azasho ukuthi my people they perish, they lack in knowledge. Yabo. So ake siye ku Revelations. Let's find the Revelations. Chapter 6. Okay. Chapter 6. You shall know the truth. Chapter 6. Verse. Chapter 6, verse 7 Verse 7. and 8. Yeah. When the Lamb opened the fourth seal, I heard the voice of the fourth living creature say, Come. 8. I looked, and there before me was a pale horse. Its rider was named Death, and the head was following close behind him. They were given power over fourth of earth to kill by sword, famine and plague, and by the wild beast of earth. Amen. Amen. So, ukhuluma ngokuthi uyarevealwa ukuthi ubani. Okay. Yeah. So, ake siqale phansi ke ngizofunda nge TLB. Okay. And when the fourth seal was broken, I heard the fourth living being say, Come. And now I saw a pale horse. Its rider's name was Death. And there followed after him another horse whose rider's name was Hell. And they were given control of 1/4 of the earth to kill with war and famine and disease and wild animals. Yabo? Yeah. So into kufanele uyi-underline la ukuthi mayevula isili he saw the rider, the one who was riding the horse, the rider. His name was called Death. Death, yes. Yabo. Yes. So nakho ke manje nanga umuntu seshonile. Yabo. Ushayiswe imoto or ushonele ewodini esibhedlela. Yeah. Yabo. Kuphathwa ini ihlahla. Lo mlahla nkosi lo. Ufika ubekwa kuphi phezulu kombhede. Or ubekwe emgaqweni la eshonele khona. Yabo. Kuthiwani manje? Sekuthiwa akagibele lehlahla. Sikulandile. Asambe siye ekhaya. Sebembiza ngani? Ngegama lakhe lo muntu. Yabo. Yeah, ngakulo lihlahla. Bangasam Gibele la. Yabo. Uyabona lo the rider of the horse elakhe igama ubani? uDeath. uDeath, the rider of the horse. Umsebenzi wakhe he was given control over 1/4 of the earth to kill. Yabo. To kill by sword. Yabo. By famine, by war, by disease. Yabo. So lo muntu if ushonele esibhedlela it was by disease or sickness. Ubani ombulele? The rider called Death. Yabo. The rider called Death. Uyombulele. Yabo. So ke mase nimthatha ke nina ke uDeath senimshintsha igama. Senimnikeza igama. Angithi ubulele lo muntu esibhedlela. Yes. Senimnika igama ke lo enizomlanda urider umsebenzi wakhe uyagibela uzorider lehlahla uzogibela phezulu lehlahla bese nina
senithatha igama lalo ambulele nilinika yena udeath ukuthi wena asambe siyekhaya afike ekhaya la asambe so ke ake sibuyise ilogic Yeah. umuntu oshonele esibhedlela akasazi kubo akasazazi negama lakhe akasayazi address yakubo Shonile. because lo obulele vele umsebenzi wakhe is to kill igama lakhe udeath iproblem ukuthi usumnika igama lalo ambulele officially and legally usuyomfaka manje ekhaya ukuthi akazobulala ke manje officially. So in other words ulanda udead. Yeah, Umletha la. Umnika igama. Ish. So wenza njani mawuhamba endleleni egibele phezulu kwalehlahla uyamtshela ukuthi ungasali la. Sike ekhaya. Abantu abamkade bemjwayele bemazi hayi ungasali kulapha. Asambe sekhaya. Nize nifike ekhaya abanye bamfaka ngembuzi. Yabo. Sekuba another blood covenant. Yabo. Seliyathathwa lekhaya lehlahla libekwa phezulu kwembuzi ligitshezwe imbuzi. Eish. Udeath ugibele lehlahla. Ugitshezwa nembuzi. Eish. Kungenwe ekhaya. Then seyofakwe ekamereni. Ihlahla la khona kwezinye izindlu lihlala phezulu balikhandela indawo phezulu lapha yana. Kodwa ke engizama ukuveza la ukuthi udeath uyosefakwa ekhaya esenikeza igama lalomuntu ambulele. Yeah. Yabo. Akusuka la ekhaya. Because umuntu wala ekhaya ngeke akuthi akasazi kubo. Yabo. Uhlale for 20 years. Eish. Kule address 60 years bekubaba la ekhaya. Akasazi kwakhe. Madoda. Akasazi kwakhe. Ish. Seniya crossa kunomfula ngale ngakithi bathinga Gane River mandlule ngakani hayi ungasali la Siyawela manje. Siyawela. Siyawela yawo. Akawazi lo mfula ekhulele kuwo. Yabo. So siyamjabulisa uSathane. Simnikeza amakhaya simnika igama elisha simnike neaddress ahlale uzobona abantu bazolandelana nawe ngokushona lo ngoba umsebenzi wakhe is to kill uzobabulala emndenini And uqinisile mfundisi ngoba kunemndeni uthola ukuthi sekuyaziwa nje ukuthi every year ngenyanga ethile kunelunga lomndeni elishonayo. manje khona enye part ethi vele hayi lo muntu uyokhoza ama accident ngoba kalandwa ngakutshelwa abantu bakubo bayomlanda ngoba washonele emgaqweni yabo vele kuzoba nama symptoms ukuthi hayi kuhlale kunengozi la kuhlale kunengozi la kanti no the spirit of death uyabulala kuloya mgwaqo Ish. umbulele nalo usaqhubeka uyabulala Yeah, ne. yabo that's why vele kuzofa abantu emgaqweni ngoba vele umsebenzi wakho Ukubulala. by accident by disease by sickness by war iyasho the verse yabo mawusiya ku 2 Timothy chapter 1 verse 10 Okay. sikhuluma kakhulu ke nabazalwane la ukuthi leyo practice abayiyeke Yes. because ivulela umnyango galondoda lebizwa ngo death ukuthi akaqhubeke unika iligama right yokubulala yabo because ufakwa abantu bala ekhaya Yes. baze bamenzela ne blood covenant ukuthi ngale gazi qhubeka ubulala u2 Timothy Yes. chapter 1 verse 10 1:10. But it has now revealed through appearing of our Savior, Christ Jesus, who has destroyed death and has brought life and immortality to light through the gospel. amen yeah so imnandi kakhulu mazoyilalelisa kahle but is now made manifest by the appearing of our Savior Jesus Christ, who had abolished death
Now they abolish. He has annulled death. He has made it of none effect. Wow. That And one, he has brought life that one is very, and immortality to light through the gospel. it's very detailed. Yabo. Nange amplified it detailed. Yabo. He has annulled death. Lord death enimnike igama. Akanayo authority yokuphinda bulala. So makiwa la ebulala khona kubonakala ukuthi uyabulala. Nayi authority sisebenzisayo. He has annulled death. Wena death you have no right ukuzobulala la. You have been made of no effect kule ndawo. Suka la kulo mgaqo. Phuma la kule ward. Yabo. Yeah. So the appearing of our Lord Jesus Christ, yiyo uthi I have come to give you life in abundance. Yabo. In abundance. The enemy has come to steal, kill and destroy. And destroy. Yabo. So uye lo. It's just a technicality ukuthi unikezwe igama lomuntu wasemndenini. Yeah, ne? Yabo. Maningi ama scriptures mhlambe esokugcina singasivakashela Isaiah 8:19 to 22. Masishane 8:19. Oh, no, verse, all right, 19 up to verse 22. Isaiah. Version. Okay. Yeah, I mean, it's the dark turns to light. When someone tells to consult medium and spirits, who whisper and mutter, should not a people inquire of their God? Why consult the dead on behalf of the living? Consult God's instruction and the testimony of warning. If anyone does not speak according to this word, they have no light of dawn. Distressed and hungry, they will roam through the land. When they are famished, they will become enraged and look upward, will curse their king and their God. They will look towards the earth, and they see only distress and darkness and fearfully gloom, and they will be thrust into utter darkness. Hallelujah. Amen. Uyabona le chaza. Yabo. Le chaza. Uthi, why are you trying to find out the future by consulting witches and mediums? Don't listen to their whisperings and mutterings. Can the living find out the future from the dead? Because lezi zinto esikhathini esiningi uyithola uma uyoconsult. Yeah, true. Khona umuntu owasala esibhedlela, khona umuntu owasala emgaqweni. Yabo. Usuyokhuluma naye. Liyakubuza iBhayibheli ukuthi why should the living ask the future from the dead? Why not ask God? Masufunda verse 20 kuya verse 22 uthi ukuvezela ama results, suffering kuphela. Yes. Challenge after challenge. Izinto ziba from bad to worse. From bad to worse, because mawufunda Leviticus 19:31 uthi uyolanda ukungcola. Uyolanda ubumnyama. Yabo. Ngeke ngashare la ukuthi kusuke ku clean mawuzo consult. Cleaniwe kuhle. Yonke kodwa kuphakathi lapha ya. Kule ma containers awukwazi. Nozogcatshwa ngako awukwazi. Namathambo suke ephonswa phansi awazi ukuthi awaziphi ilwane. Yabo, because uyakhumbula ukuthi yini lo eschatology noma yini.
lokuthi bayakwazi ukutrace ukuthi i-dinosaur mhlawumbe kutholakala ithambo ukuthi ina 700 years iyaba khona. Okay. Yabo. So makushaya iflow x-ray ngamathambo kusuke kuamathambo ezilwane yabona ukuthi kune connection yakho manje nalamathambo. Yeah. Yabo. So leso spirit ke sisuke manje sesenza forensic wena ukuphi so uphuma uhamba yini ekulandelayo yabo yini ekulandelayo awuboni next bell uNkulunkulu uthi why should you ask ungabuzi mina consult the dead on behalf of the living. yonke lento is state amathambo ezinto ezifile yabo when we are still alive une direct access Christ akunika yona the Holy Spirit akunika yona but why ungayisebenzisi that privilege that access code uyolanda inkinga madoda yabo so wesokugcina uMark 7 verse 13. Okay. Hallelujah. Amen. Verse 13. 13. All right. Thus you nullify the word of God by your tradition that you have handed down, and you do many things like that. 14. Yeah, uvele ukuthi izolea mithini. Okay. And so you break the law of God in order to protect your man-made tradition. And King James, you know, your traditions, they make the word of God of none effect. They make the word of God of none effect. Because uzothi usiko lethu leli thina senza kanje kaxaba umuntu maye ngasekho uyalandwa la yabo umthetho la ekhaya usiko la ekhaya yabo so masenza njalo senzani we are making the word of God of none effect. So ngiyithanda le version ethi this is the only one example. There are many others ezinto ezenzayo ezenza izwi of none effect in the name of culture, Name of culture. in the name of tradition. Yeah. Amen. Amen. Hey, my daughter, thus you nullify the word of God by your tradition that you have handed down, and you do many things like that. It's a serious warning because i-tradition yakho ingakuvalela umnyango ukuthi ungene ezulwini. Yabo. Ingakuvalela. Hayi wena uphila nge-tradition yakho. La ezulwini kuphilwa ngezwi lakho. Lithi iBhayibheli, the word of God is settled in heaven. Here on earth we are the one given the responsibility to settle it. To practice it, to enforce it on earth. Yeah. Already in heaven is settled. Yes. Forever. So when aqhubeka in the tradition yakho on earth, whereas you have responsibility to settle the word of God, to practice the word of God. Uphile nge-tradition. Uboneke mase kuvulwa le verse 13 Uthi kubeka phi? ukuthi lizokubeka phi kuzothi shona khona lokuqhubeka nge-tradition yakho angithi you've made my word of none effect. Yes. Qhubeka. Yabo qhubeka. So i-chance yoku-amenda our ways. Because angeke ungene ezulwini. Yeah. Noma ungayazi kanjani i-culture yakho noma ungayazi kanjani i-tradition yakho ngeke kufake ezulwini. Akusebenzi i-culture ezulwini, akusebenzi tradition, kusebenza izwi. Yeah. Yabo.
The word of God says, the word that became flesh. Yabo. In the beginning was the word. Was the word. So you make the word of God of none effect. John 1 verse 1. uNkulunkulu ngathi singamfunda. John 1 verse 1. Amplifier that you make the word of God of none effect. Violate uNkulunkulu kahle kahle. Yeah, in the beginning. Uthini verse 1 out 1 to 3. Yes. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. 2. He was with God in the beginning. 3. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. Yes. So you make the word of God.